Uyabona Thokoza, ngizokutshela mina indlela engibona ngayo. Wena nabantu abadala, umkhulu nabantu abadala. So njengamanje angeke wena usakuthola iqiniso ukuthi iqiniso lingakuphi kahle kahle and wena ufa kuphi njengamanje. Because manje sekukhona abantu sebaclose nawe ngendlela ongayicabangi wena. Emele ukwazi ukuthi umuntu akufiseli okuhle empilweni. Ngiyangifuna manje. Njengoba manje wena kuvela ukuthi umuntu lo ophako but indlela opha ngayo mina ngiyabona ukuthi ngophako khamba futhi kudibanisa nani nezinkulumo nebuthakathi bukhona lapha kuwe kahle kahle empeleni. Phinde futhi ke nawe labantu abadala manje lamadlozi akuphethe awasasebenzi ngendlela efanele. Sekuningi nawe futhi okukoleda ukuphi emsamo phinde futhi uyikwede nani even namanzi. Lo muntu oqonqa ukuthi uyakuthakatha yakuloya akusuwe nethi nina yinibe mix understanding anzisani hishene njengamanje nine nobabili. Libuye futhi wena ube nolaka phezulu kwendoda yakho uphinde futhi wena ube ngathi ngabe uyayilwisa bese leyikhwama zalo baba lo seziyashintsha uyawuhamba uyeke ukuhlola mhla asafile noma asaphila mhlawumbe yami ngibe ngisekhona kuyawuthiwa lo baba lo ungumthakazi lo lona wena wakuthakatha wakusebenza why ngisho so lo baba lo unemfihlo ekhona yasehlathini la nayo ikhona hlamba uyenza ehlathini lo uma ugubha umuthi uyigubhela yena and imithi eyigubha ko imibi lo baba lo ayigubha ko lo baba kakho wazi imithi engaphezulu kwamandla njengomuntu engathi wazi umuthi nakuthiwa ngomuntu umuntu wokubulala uyawazi umuntu oshaya izulu uyawazi lo muntu uphinde futhi abuye abe yigedla phakathi kunezinto abebiye futhi abiye azigayi uyogcina umphupha la kanti ilesikhwama sakhe lasiphatha manje lesikhwama lasithatha yisona esinale le isona esinalamandla lawo sibiye saleka wena kahle kahle empeleni. Sowakhulwana owaziyo ngaphandle kimi wamtshela lo makhosi ukuthi ngithele ukwathi nicabanga kanjani nenziwa yini ngithele nalo Yes.